Sikubingelele ke sikwamukele imbukeli ohlelweni lethu olukhethekile. Igama lami ngingoSamukeliso kaNgqulunga. Inkosi ke sizwe sakwaMpumuza Emgungundlovu nsika Zondi imangazeke abaningi esikhathi kimemezelo zohlala esihlaleni sayo uma ke isikhotheme okuthuseke abantu kakhulu kube ngokuthi ke akujwayelekile ukuthi inkosi isadla amabele imemezele ke uzongena esihlaleni sayo. Inkosi Zondi ke imemezele umntwana omkhulu Ukhethokuhle Zondi njengenkosi ezolandela. Umancinza ke uthi kwenze lokhu kugwema ke umsindo nombango uma kuzokwenzeka ekhothama. Intatheli ke kulezi ndaba le1KZNTV Dube ube nenkulumo ngxoxo ke nomntwana omkhulu ukwazi nje kabanzi ngaye. Ngibingelele nkwamkele mbukele ekhaya. Namhlanje sinengxoxo ekhethekile nomntwana omkhulu wesizwe sakwaMpumuza. Sizokhumbula nje enyangeni ezimbalwa ezedlule sike saba khona la enkantolo yenkosi lapho khona inkosi uNsika Zondi wembeka ngokusemthethweni njengomntwana omkhulu nokuyena futhi okuyothi uma inkosi ikhothama kube uyena othatha isihlalo sobukhosi. Namhlanje ke sihleli naye size sithanda nje ukuthi simanzi kangcono ukuthi ungubani umntwana omkhulu nanokuthi ke ukhule kanjani nanokuthi mhlambe yini nje athanda ukuyenza ngesikhathi sakhe uma engekho emsebenzini. Cisho ukusuka emuva noma umuntu kuthiwa kufanele asho iminyaka yakhe nje. Kodwa nje ngazalwa 1982 ngo-April 2. So cishe ngithenge ino 6 months ngase ngisuka eKwampumuza ngiyohlala emakhabeleni ekhaya komama. Kuthe ngo-87 sekunempi yayikhona emakhabeleni emva kokushona kamalungu inkosi uZenzo. Ngase ngisuswa ke emakhabeleni ngaya ukuyohlala emagcinweni eMsinga ngaphansi kwenkosi uSimakade osakhothama. So ila ngiqale khona ke ukufunda isikole, ufunde primary noma high. Ngadlulela ku primary eMhlangane, ngaya high school eDlabesuthi, ngase ngaqeda matric wami eFundekuhle high school khona emagcinweni. Mhlawumbe nje mntana omkhulu the time usukhula emagcinweni ngabe wawusuchazeliwe ukuthi ungubani wena ungumntwana wakaZondi kodwa uceleliwe ukuthi uyohlala esizweni sasemaqhunini noma nje wawuzithatha njengengane yakhona emaqhunini? Cishe ngoba nakhona emaqhunini ngifike ngisemfishane ngangazi. Kodwa ngesikhathi ukhula ngoba kusuke kungafihliwe emaqhunini ugcina ukuzwa nje kuxoxa ukuthi isimo sakho sinje. Kodwa ke impilo yakho isukufana nazo zonke nje ingane ekhona ebaleni nasemphakathini futhi nje ifana nazo zonke izingane ekhona emphakathini. Wenza konke nje kwenziwa ingane. Kunje kusuke kufanele ngalezo ikhathi ke mhlambe uma inkosi ithetha amacala ube seduze. Ngoba uma ufihliwe cishe usukufihlelwe impilo yakho ngoba bakhona ngenxa zombango. Okwesibili kusuke ukuyofunda ubona ukukhulukazi ukuthi ufunde ebukhosini inhlonipho nokuthi izinto zenziwa kanjani ukuthi ubuyini ubukhosi fanele uphathe kanjani. So yikho kwakubuye kwezinye ikhathi fanele ube seduze nenkosi. Isimo sokuzaleka njengomntwana omkhulu asikho lula, kunendeni kufanele uzamukele nje. Kahle kahle kule minyaka yonke ngisemsinga naselokhunjeni bengingamazi umama nayo bengangazi nje wangcina kulo 6 months ngesikhathi ngihamba. Nayo baba mhlambe ukuphela nje u15 years engekho ngoba ngokwesiko lethi ke kube nendoda esibuthenjiwe okuyiyona ehambayo iyobheka umntwana la sibefihlwe khona ngoba akekho umuntu emndenini osuke ethenjwa ngisho abazali uqobo. So okuwukuthi ke awukwazi ukukhumbula umuntu ongamazi futhi awukwazi ukukhumbula kini ungazi umuntu ngoba ngesikhathi ngikhulu emachunini bebekhona wangibiza ngechunu nami ngivume kuthiwa uSimakade emacingwane ngoba ngikhulela khona ebaleni noma ngizazi ukuthi ngakwaZondi kodwa ngikhulela khona ebaleni ngiyona mndeni ngoba unobaba la unomama la mawufuna ukucela something ngizocela kibo la yonke into yenza uyenza nami njoba inkosi yayikhona nje la yayikhona ngoba nayo ilethe indodana nanoma ke ngangikade ngibeke kubaba wayo inkosi
kodwa ke njengoba phela inkosi sidlule sekukhona ngiyona kufanele ingilethe la mangiqeda isikole njengazonke izingane umuntu abe nesifiso sokuthi yini afuna ukuyifundela so nami ke ngangifuna ukuba umeluleki ngagcina ngiyofunda ke leCwaka eUniversity College of Agriculture ngenza khona i-diploma yami ila ngaqeda khona diploma yami ngaphuma lapho ke ngafuna umsebenzi ngazonke izingane nje ezifuna umsebenzi ama-CV nje agcwele wonke inkalo njengawo wonke umuntu ngaqala ukuthola umsebenzi wami oqala kumasipala somsinga ngidrive gandaganda khona ngo-2006 ngo-2008 ngaresigna khona sengiyothola umsebenzi enkandla kwi-high school okuthiwa uShaba High School ngiyofundisa khona i-life sciences ngahlala 5 months khona 2008 ngabuya ngenza emhlangane primary school ngizofundisa khona ngo-2009 siyophela no-2010 ngo-2011 ngayofundisa emzweni esikoleni esibizwa ngeNdlozana High School i-former CJ Mthetho High School ngo-2011 12 13 then ngo-14 ngase ngithola umsebenzi emasipala senkandla because actually la ebutisheni bengiyi-contract because angikufundelanga ukuthisha ngiyafunda i-agriculture bengiyi-contract ebiqashwa unyaka nonyaka so ngithe mase ngithola umsebenzi permanent ngase ngishiya ebutisheni ngawo ngena kwamasipala enkandla ngo-2014 namhlanje ngisasebenza kumasipala senkandla as i-waste management practitioner khona ila engikhona ngokusebenza ekwenzeni izinto nami ngenza normally njengawo wonke umuntu ekuyiphatheni kubalekile ke uma uswazi igama lakho ukuthi ngelanga falo hola abantu noma nje umuntu nje phese kunezinto ngeke uzokwazi ukuzenza kodwa futhi njengomuntu zikhona izinto ozenzayo ngekhathi ezithize nezithize kodwa impilo ngiyiphilile impilo ngikwenzile konke okuhle bengifisa ukukwenza fortunately ke namanje ngisasebenza bengingakayiki emsebenzini so ngiyabasebenza enkandla ngibuye ngisebenze ngapha ngoba uma ngizochaza kancane nje inkosi yacela ukusula yasicela mina ukuthi ngilokhu nje as from mhla ka 8 September nje afika amaphepha aqhamuka ecabinet esengigunyazwa ukuthi yimo seyinkosi kwaMpumuza kodwa ngenxa yesizulu awukwazi ukubizwa ngenkosi kukhona inkosi yikho ngibizwa ngomntwana omkhulu nje emachumini abantwana bonke babizwa ngoNdabezitha kwaMpumuza uNdabezitha inkosi kuphela so inkosi esemachumini nayo iqale ukubusa kusekhona ubaba wayo inkosi uSimakade so kusho ukuthi ngokwala kwaMpumuza akuvumelekile ukuthi ngibizwe ngoNdabezitha akuvumelekile futhi ngibizwe ngoba yedwa ngoba ukhona nangenkosi so ingakho nje kube ukuthi nje umntwana omkhulu cishe lona igama elihlukanisa mina nabantwana benkosi abanye abakhona noma ziningi indlela zokuphumula kodwa nje ngumuntu ojwayele nje ukuthi ngihambele ngikukhonzile ukuhamba mhlambe nje uphumela uye eThekwini nje olwandle uyobuka kuyawurelieve umqondo lokho uphuma mhlambe emagate ngelinye ilanga ukhamba indawo ezinelwane ngoba ayikufunda angisayena umuntu wakho nakhona nje emsebenzini khona besikufunda ngangikufunda ngoba uma into i-compliance kusuke kufanele mhlambe nokubuka i-TV ke ngeyikhathi zantambama because isikhathi esiningi upast 7 ushaya usekhaya so uma kushaya upast 7 ke nawe uzobona ukuthi nanti igomora nanti uzala uze kuyoshayida Queens kufika isikhathi sokulala njalo kodwa nje asisiningi isikhathi sokuphumula ngoba nomsebenzi engwenza enkandla awukho lula une-compliance eningi unemithetho eminingi ngoba i-waste ithe ukujula so even ngingekho khona kodwa ezinye izinto sikufanele ngi-attende ngingekho khona nakhona ngala
njengoba inkosi ibisine isikhashana ingaphilile so seziningi izinto okusekufanele ngi-attend nanokuthi ke phela uma kushintsha generation kusuke kunezinto ezithize ezintsha okufanele uyishintshe ngesikhathi ufika kwi-traditional council so asisiningi zona isikhathi sokuphumula esiningi sokusebenza ukushintsha kwe-generation kusuke kusho ukuthi ziningi into esingalindele ukuthi zishintshe as long as nje zingezophambana nomthetho wesizwe noma womndeni kuyinto ebuhlungu ayanda lento yokuhlukunyezwa abantu besifazane okubalekile nje ukuthi mhlawumbe umlayezo ufalwe ngqo emadodeni ukuthi akabe amadoda acabange ingane yakhe ukuthi ingazizwa kanjani uma isihlukunyezwa njengoba behlukumeza nabantu besifazane ngokunjalo ukuthi uma uyindoda nje uzele amantombazane uyindoda unodadewenu ungakufisa yini uma omunye umuntu esenza lokho so umuntu nje ngadlulisa ukukhuza kakhulu ukuthi cha akudlule lokho kuphela mhlambe sengawuku-eda nje ukuthi mhlambe nazi inhlaka zabaholi ziyadinga ukubheka isimo sokuthi yini imbangela ebangela lokhu kuhlukumeza if bekungekho phambilini ngoba likhona iqiniso elithi bengekho kangaka ukuhlukunyezwa abantu besifazane phambilini ingoba abantu bebuseka so uma umuntu ebuswa-ke kuyaziwa ukuthi uma ungakwenzanga lokhu nangu umphumela wakhona uma ungawenzanga lokhu nangu umphumela wakhona mhlambe kufanele babuyele phansi etafuleni abaholi ke beyobuka ukuthi yini imbangela yakhona ukuze bezokwazi ukuqhamuka nesixazululo ngoba mhlambe imilayezo yokukhuza bonke abantu sebekhuzile kwenziwe yonke into emsakazweni emaphepheni kulokukhuziwe mhlambe sekufanele kubuyelwe emva kuyobheka ukuthi yini imbangela ukuze ithumba likhishwe phansi emsukeni walo. Siyabonga kakhulu ukuthola nje ithuba nawe sifundile okukhulu sifundile okukhulu ekade singakwazi siyathemba ukuthi nababukele ekhaya kukhona abakufundile mhlawumbe akade bengakwazi ngempilo yokuzaleka komntwana omkhulu. Siyabonga kakhulu ithuba nje ukuthi uzivumele sihlangane nawe siyathemba ukuthi uzowathokozela isikhathi sakho samaholiday nomndeni wakho sekufisela uKhisimusi omuhle. Siyabonga kakhulu sibonga kakhulu isikhathi senjena ukufika la umuntu nje sengafisela isizwe kakhulu sawampumuza nomndeni uKhisimusi omuhle la sikhona umuntu asinika ithemba nje ukuthi esizweni sonke ukhona ubuholi uzosihola masinenkinga sisondela masinengibona sisondela. Siyabonga kakhulu. Bukeleka ke sithathe ikhefu sithi shelele ezitolo sophinde sibuye futhi. Lo ufundisa ngezokuphepha emanzini kwinhlangano National Sea Rescue Institute umncedi Hlalatu usanxusa abantu abazohambela emabhishi ukuba baqikelele kakhulu ukuthi abangeni emanzini bephuzile. Unxusa nomphakathi ukuba sebenziseke izigujana esosebeni lolwandle ukulekelela lo ke okungenzeka ukuba ke usesithole senkingeni yokungakwazi ukubhukuda okanye ke uma esemenza. Sekwelesi sikhathi ke sonyaka lapho ke izikumbi zabantu kanye nezivakashi zihambela lesi sifundazwe saKwaZulu-Natal njengoba ke KwaZulu-Natal ingezinye ke izifundazwe ezithanda kakhulu nezicebeke kakhulu ngezindawo zokungcebeleka. Umncedisi Hlalatu ke emnyangweni wezokuhlangula noma ezokuphepha iNational Sea Rescue uthi ke ziningi izidlela abantu abangazivikela ngazo ukuthi bengazitholi bezisulu zokuthi ke bamuke nolwandle noma bevelelwa ingozi olwandle. La eRichards Bay kunolwandle esilaziyo ukuthi Alcatraz Beach lapho khona kunama lifeguard khona. Siyabacebisa abantu abayobhukuda khona. Babhukude siyazi ukuthi baqashwe yini ngama lifeguard lapha yana and kuba nama flag akhona awu2 ababhukude ngaphakathi kwalama flag lapho khona bazokwazi ukuthi bakhuselekile. So siyesithi abantu ababhukude khona ke futhi abantu babeze ma beach ethu abangaphatha utshwala asikwazi uhlanganisa utshwala kunye namanzi. Uhlalatu uqhubeka uthi ke kulonyaka nangena lesikhathi ke izwe limapeketwane lihlaseleke nawubhubhane lokhuvethe kodwa ke into ebonakala ingafana kweminyaka ukuthi ke abantu bathusele kakhulu olwandle kuneminye ke iminyaka kodwa futhi ke kubukeka kube yithobela nemithetho yasolwandle.
bebe nalento ukuthi ngoba ama numbers eCovid-19 enyuka bebe nakho lokho ukuthi kuzovalwa so beza ngendlela eyisimanga baba nalo ushintsho vela abanalo kodwa ke sisabonga kwamanje ukuthi especially njengoba uDecember soqalile nje asikabi nawo ama incident angako lapho sikhona sithi kukhona oseshonile manje nje singuDecember kodwa ke siyazi ukuthi ibehavior yabo ishintshile nokuthi ke manje okunye sikubonayo bayangena emanzini and bayakhuphisana ngokuswima. Uhlala ke uthi ke kunalezi izindawo ezisemakhaya ezifana noMzingazi, Port Danford nezinye bona ke bengu-risk bafake izinto ezizokelekelela uma kukhona ominzayo ezibizwa ngokuthi ama-Pinky Rescue Boys njengoba ke ziziningi izigameko zokuminza kwabantu kulezi zindawo kanti ke futhi abekho abaqaphi basolwandle abalekelelayo kulezo zimo. Asithi ke ngoku la kulamalwandle ethu angenawo ama-lifeguard kuma areas afana noMzingazi nala eBaywall nako Port Danford uya nako Mthunzini sibuya ke sibe naloko esukubekayo thina singu-rescue okuthiwa ngama-Pink Rescue Boys. Lokho kusube kwenzelwe ukuthi lezi zigubhu umuntu mangaba neminza uyasikhipha lesigubhu kwisigxobo esikusona umphosela sona lo muntu ngesikhathi entanta sithi ke fonela u112 ukuze sikwazi ukuthi sifike thina sizomsiza lo muntu lowo simkhiphe. Sibeke nama cases esibe nawo singathi ngabalula ukuthi izolo la eMthunzini ukhona umfana oye wakwazi ukusizakala ngayi Pink Rescue Boy. Lo mfana lowo bebedlala bebabili kwathola ukuba sebeyongena emanzini ngesikhathi beyongena emanzini kwathola lo mfana manje useyasokola lapha emanzini. Umuntu ke obekhona ngaphandle ke ubabe kuthiwa nguyani ukwazile ukuthatha iPink Rescue Boy wabe semphosela ngayo wamsiza ukuthi aphumele ngaphandle. Siyakubonga ke lokho and nokuthi abantu mabasazise uma ngabana vele isibasizile iPink Rescue Boy. Ukusebenzisana nezihlaka ezahlukene ukuhlanganisa nomasipala umhlathuze bazoqinisekisa ukuthi ezokuphepha zisezingeni eliphezulu ukuqikelela ukuphepha nabantu nje behlale bephephile. Umasipala uready nathi singu-rescue ready nama ambulance onke nje ama emergency services la eRichards Bay are-ready ukuthi singakulekelela. If ubona ngokuza kuma beach ethu sekuqaliwe kunendawo ezivaliweyo and okwesibili kunamatshe la amakhulu abekiwe azodirector even netraffic ukuthi iya ngakuphi na kuyaseshwa khona awukwazi ungena notshwala so ke lokho sesithi abantu especially o taxi driver bethu abalalele ama traffic wethu uma bangabana bebona endleleni ngoba bazobe director straight ukuthi kungena ngapi ekunye kuphunywa ngakuphi na. Khona manjalo kumeya umasipala umhlathuzi uXolani Ngwezi uholeke ithimba nalapho bebehlelwa khona usimo olwandle lwaseRichards Bay nokuhlelo olubizwa ngeFestive Season Safety Plan. Lolu hlelo kwehlanganisa ukuhlolwa kwezimoto uma zingena olwandle ukuthi akukho yini uphuzo oludakayo kanjalo ke nezikhali akugcineke lapho kukhona ke nendawo lapho eyivaliwe abantu abangakwazi ukungena khona. Umoya Ngwezi ke utheba kwahlodlo bazobe bengasinisi mahleza isimo bazobe siqaphe ngesolukhozi. Abasebenzi bakwa law enforcement lapha eMhlathuze baphume ngeinkani. Abantu abavunyelwe ukungena ebeach bephethe amanzi amponjwana nezikhali. Siyanxusa ukuthi abantu bakithi balalele imiqathango ebekwe umkhandlu ngoba inhloso yayo akukhona ukuthi balwe nenjabulo yabantu kodwa inhloso yabo ukuthi ungathi umuntu ngenxa yenjabulo agcinele umphefumulo wakhe. Nabo ke abantu siyabacela ukuthi babe responsible bazibheke kwabona uqobo ngoba umsebenzi wezokuphepha akuwona umsebenzi walabo abanikezwe lo msebenzi ukuthi balekelela abanye ukuthi baphephe kodwa nabantu ama individual citizens kubalekile ukuthi nawo adlale indima yawo ukuze aphephe wona aphephise nabanye. Ngesikhathi kobuholi nethimba buhamba kulolu lwandle laseRichards Bay babesebezithela kwezinye izimo ezidinga ukulungiswa ngokusheshsha lokho okuhlanganisa indlu yabaqaphi basolwandle phecelezi lifeguards house izindlu ezangasese kanjalo nokuphepha ke umeyeka uzibophezele ukuthi ke bengumasipala bazokulungisa yonke ingqalasizinda engekho esimeni ngokusheshsha. Umnyango ke waka community services odira nendaba zama beach namanye ama services sibona ukuthi kwi presentation abayenza kuthina njengama councillor along the coast is nearly 98% complete except for izinto ezinye
esiyifica sesikhona njengendawo ukuthi amashawa awasebenzi but imizamo yokuthi by kusasa amashawa besebenza procurement isiqalile vele ne damage ke yenziwa abantu ekakhulukazi kuma ablution facilities noma toilet kodwa nayo we have requested ukuthi ayilungiswe ngokusheshsha i-issue ama lifeguards ekhona la ukuthi sekuqashwe abasebenzi abawu32 la beach we are happy about that kodwa ke we know ukuthi i-beach lena iyodwa nje i-Alkaline Strand idinga abasebenzi okungenani abawu40 nangaphezulu we are happy about that. Usekela Meya Nkululeko Ngubane umsebenzi wakhe ukuthi ke abheke ukuthuthukisa izindawo zikamasipala uthi ke lezi zindawo zokubhukuda ezingaphandle kwedolobha kuhlanganisa ke Mzingazi Imthunzini Port Danford nezinye banezinhlelo ukuthi nazo zithuthukiswe ukuzama ukunqanda isibalo sabantu abaningi abathutheleka olwandle lwase Richards Bay. Sizokwenza konke okusemandleni ukubancenxa nabo omeya na wonke amakhansela ukuthi makuyo ku-adjustment budget ngoFebruary si prioritize lento ukuthi alungise lama beach oSkhawini Port Danford abe sezingeni lokuthi abantu bakwazi ukubhuda by doing that uzobe relieve ne stress kuleli beach Alkaline Strand ngoba bagcina beflowa bonke bezala bese ligcina lingakwazi ukubathatha ngenxa ukuthi ngale akulungile kanti la ukuhlala khona abantu abaningi bakithi ngale koSkhawini uma senze lokho sobe sikwenzile sasikushilo nangalesikhathi sikhankasa okwakuma manifesto yethu solungisa lama beach abe sezingeni lokuthi abantu babhukude kanti futhi umhlathuze njengoba sifuna ukuba umetro nje eminyakeni ezayo uma ufuna ukuba umetro fanele ube phela i-tourism is one of ama sectors afana emhlathuza ngenisa imali kakhulu i-economy yasemhlathuza uma sizoba nama-beach ahlezi angadevelopiwe asemalokishini kanti lezi ndawo enomlando futhi uma ungathi uyalandela umlando omningi oSikhaleni Senkosi King Cetshwayo kuningi okufanele kwenzeke endaweni zaseSkhawini kusuka kuwama-beach kuze kuzofika la eRichards Bay kodwa nje singakubaqinisekisa abantu bakithi ukuthi ngokusheshsha silo uhulumeni ongenile emhlathuzo sizoyilungisa indaba ukuthi ama-beach abo kugcine kulokuthiwa abangayi ngoba manje akaphephile akukho justifiable ukuthi after 27 years namanje sisalokhu sibatshela lokho asiyisondeze kubantu izinto ukuze bengezi ukuzohlupha ngapha sibona. Abantu ke baxwayiswe ngophuzo oludakayo kanjalo ke nokuphepha emgwaqeni ukuthi noma bejabula ngamaholide okuphela konyaka kodwa bajabule basibheke babeke sebefiselwa uncibijane kanye nonyaka omusha omuhle. Sithi kubantu bakithi sicela ukuthi bayiphathe kahle akusikhona ukuphela komhlaba manje ngoDisemba sizobadinga futhi ngoJanuary kuyiwa phambili kuyovulwa izikole kuyiwa phambili sicela abantu bethi mabejabula bejabule responsibly mawungena esteringini ungangena esteringini udla amanzi amponjwana ngaphandle kokuboshwa kuyafiwa emgwaqeni. Bukeleka ke sithathe ikhefu sithi shelele ezitolo sophinde sibuye futhi. Ake sibheke ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke lezi besikuphathele zona ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.